La section 2 1998 kwami kusosizweni umzila umngani wami ngahlangana naye emshadweni wase yacela ukuthi ucela ngizomenzela lenkonzo ngizoxolisa abazalwane ukuthi mhlawumbe ngizokukhuluma akuze ukuba ngale ndlela okucabanga ngayo ngoba ngizokukhuluma ngendlela uNkulunkulu ufuna ngayo ayibonge inkosi ngoba uvalo lwami emndenini wombili ukuthi umshado uza kanye so masike sikhambisa saqhamba amanga emshadweni then sithi lo mshado awungalasta awuphele ngoba asikhulumelanga uNkulunkulu sikhulumele izwi. Siyabonga abazalwane kukhona interview emizile engivamise ukuyenza ukuthi kusukuma umakoti asho ukuthi ulobolile yini kodwa ngicela ukukuthemba ngoba umfundisi ukuthi ngiyibonile nenkomo eziwu2 ngabona ukuthi angiyayibona kodwa manje ake ngithembe ayi mayisimali umakoti kusho ukuthi hamba kahle asakho konke kuhambe kahle angifundele livesi ongishadile bazalwane nginonkosikazi oyedwa amen nabantwana abawu4 yes wesifazane abawu4 ngishadile bazalwane mina this year ngina 21 years emshadweni ayibonga Nkosi ngashada ngina 30 yes bazalwane namanje unkosikazi ngisahleli naye aka futhi ke unkosikazi njengoba ngihleli naye noma kungashintsha ifika I don't care she's my wife noma ngeke ngabuka yena nje noma ngafike edrobheni kuvela onefika ngivele ngithi ukhona umuntu okubadlula bonke angithi wena okay akushadisa sana ngicela ukufunda nale verse bazana uGenesis chapter 2 ngicela uqala ku8 uJehova uNkulunkulu wathi akakuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngiza kumenzela umsizo njengaye uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu waziyisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini ukuze kuthi njengalokhu umuntu eziqambile zonke izilwane eziphila lokhu kube ngamagama azo angeke ngithi 22 Jehova uNkulunkulu wakho wesifazane ngobhambo abelithathile kumuntu wamyisa kumuntu number 23 wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni okay asixoxe le ndaba ngiyabingelela kumkhonyana wehelicopter lapha umzila wangibona khona ngiyabingelela emakhaya ngiyabingelela nomama lapha ibonga Nkosi la sifunda khona why ngithanda ukushadisa ngencwadi kaGenesis leli gama elithi Genesis lisho ukuqala amanye amazwi kuvela izinto uNkulunkulu asuke eqale ngazo amanye amazwi umshado ke njengoba ngiyishangana akusuka amashangana
umshado asuka beSuthu awusiwa kodwa umshado yinto kaNkulunkulu. Umshado wadalwa uNkulunkulu. After uNkulunkulu esetshala insimu wadala umuntu, wadala nowesifazane wase ebeka nomshado khona lapha. Ngamanye amazwi ke umshado isidingo sikaNkulunkulu. Ngamanye amazwi akakwazi umuntu ukushada uNkulunkulu engekho emshadweni. Ngiyazwakala kodwa. Alright. La incwadi kaGenesis ke ifuna mawuyifunda uthi kuba soba kancane. Ngoba uzwa uMoses lapha ya kuverse 1 ethi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Uvele athi ekuqaleni bese athi uNkulunkulu bese athi wadala bese athi izulu. Manje inkinga ukuthi lo dalayo sithi uhlala ezulwini. So inkinga isivele ekuthenini uma kuyodala amazulu nomhlaba ngalesikhathi edala ubehleli kuphi. Ngoba yithi sithi uhlala ezulwini kodwa uyodalela amazulu esithi uhlala kuwo. So umedala ke yena njengoNkulunkulu behlala kuphi. Ifuna ke le uthi kuba sobhancane ufunde iBhayibheli uthi athi amahubo ukuthi mangaqamba manga God dwells in the eternity. Bese uIsaiah athi God is the eternity. Eternity is the space. So uma God dwells in the eternity, uNkulunkulu uhlala endaweni. Bese lithi linye God is the eternity. uNkulunkulu indawo. In other words, noma izulu nomhlaba kungekho, uNkulunkulu maye khona yena uyihlalela kuye. Hayi nje ngithathe ngivele la noma vele nibonisa yona nje lapha esiqakwe ijazi elikhulu la. Baba okay, all right. Ungayidlala futhi keyboard noma iliphi iculo olithanda udlayele phansi nje ngizokuhlangabeza endleleni. Now Mzimzila sekuyavela ke la ukuthi ke uNkulunkulu ke uNkulunkulu oshoyo uthi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Le ngiyacela ukuyiphinda futhi umkhonyana weRecord uyayazi. Ngicela ukuyiphinda ke. uNkulunkulu uthi akukuhle umuntu ahlale yedwa. Ngizila ngizwe. Akathi uNkulunkulu akukuhle ukuthi umuntu abe nesizungu. Ngamanye amazwi mawulifunda esiNgisini lithi alone, alithi lonely. Because uma uke wafika kwi-level yokuthi uthi uNkulunkulu akukuhle ukuba wena uhlala wedwa, then usuthi wena kithi lo sisima yefika kuwe uzela ukuzochitha isizungu. Wawukhona nje. Ngathi mina uma lo sisi kuyitoys lokuchitha isizungu, ama toys ayashintsha again. Khona iqhutshwa ngezandla, khona hamba ngamabhetri. Makuwukuthi leli liqhutshwa ngezandla ngoba itoys lokuchitha isizungu uzolifunela hamba ngamabhetri. But mawazi ukuthi lo muntu uzela ukuthi akukuhle ukuthi uhlale wedwa. Mawufunde kahle iBhayibheli ungajahile kuGenesis chapter 1 verse 31 uze iBhayibheli lithi uNkulunkulu wabona konke akudalileyo kukuhle. Kodwa uchapter 2 verse 18 seNkulunkulu obone kukuhle uyosho yodwa kukuhle. Ngamanye amazwi uNkulunkulu into ayibone iyinhle uyibone ingasekho yinhle uma laba bengekho. Amen. Ngithi mina indoda ibikhona ihlele ensimini kukhona yonke inhlobo yamaflower. Amaroza wafika manje uNkulunkulu wakutshala konke ensimini yaseEden. Kukhona konke uNkulunkulu ekubuke konke nengcebe ebikhona. Kodwa wathi akukuhle ngoba khona ongekho. Hey, kodwa bazalwane ayinyangisinda usethi uNkulunkulu uma bengekho laba akukuhle. uNkulunkulu odale kwaba kuhle kodwa wabona ukuthi khona into engekho iyona ezokwenza kube kuhle. Now buka uNkulunkulu wenza njani ke? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthatha ke izilwane uyayibumbusisa uyiletha kuwe njengomuntu. Injongo kaNkulunkulu ukuthi kule izilwane uthola into efana nawe. But kule izilwane ayitholakalanga into efana nawe. But uyinake lento izilwane ithathwe enhlabathini nawe uthathwe khona. Kodwa wena nezilwane anifani. Until uNkulunkulu alalise wena ubuthongo obunzima bese akhipha into kuwe bese akha into efana nawe. Ngamanye amazwi unkosikazi wakho akathola lo sisozomshada akatholakalanga enhlabathini kodwa utholakale kuwe. But ngicela unaka ukuthi wena mawuthathwe enhlabathini waphefumulela kodwa lo akadalwanga wakhiwa wena wabunjwa lona wakhiwa.
kunomehluko phakathi kwento ebunjiwe nento eyakhiwe. Akuzwakala lapha kodwa ngikhuluma kahle yini. Ukunaka ukuthi uma kufika lona wesifazane kuzale wena njengendoda. Ngamanye amazwi indoda eqala ukuzala wesifazane engakazali. Then wasephuma kuwe uma wena uvuka ubona yena uyoshoyo othi lo uyithambo lamathambo ami uyinyama yenyama yami. Kodwa ke ngicela ukunaka ukuthi wena uphefumulelwe yena akaphefumulelwanga. Then umbuzo ke uthi uma yena engaphefumulelanga uphefumula ngani? Amanye amazwi umoya aphefumula ngawo umoya wena ophefumula ngawo. When you decide to divorce her ucommit ukubulala umuntu ngoba waqala wahlukana naye into ayiphefumulayo ayisekho uphile ukufa ehamba. So waqala nje wathi unkosikazi ngiyamyeka manje khona ngathi ngimbonile ngiyadivorce in. It's fine. Uma vezi nakuphi nasenkantolo bangakwenzela konke nabamafa niqede but war unto you ngoba uNkulunkulu uyakuzonda ukuhlukana. Why uNkulunkulu azonda ukuhlukana? Ukuzondiswa ukuthi immediately kushada nalo mama niba nyamanye. Kodwa inkingi isekuthena uphefumula ngaye uye ophefumula ngawo. Waqala wasuka kuye uyahamba kodwa ufile. Sungahamba kubona abantu abagwetha intambo ukuthi babulala abantu bababulala kabuhlungu. Nawe ngokumbulala uNembeza ukuthi angakwazi ukuphefumula. Nawe you are a killer. Bavamisa ukuthi isikhandisa makushadiswa balansisa ratio. Uma ubalansisa ratio ukhuluma nowesifazane ukhulume nowesilisa. Wathi ngimthikisa bazalwane. Mina ngiyakholwa ngifunda iBhayibheli. uNkulunkulu mayefika ensimini wayengakhulumi nowesifazane wayekhuluma nomuntu. uNkulunkulu wayethemba umuntu ngensini. Ayikho into ayekhuluma ngowesifazane. Owesifazane ukuthi angadla akutholanga kuNkulunkulu wakuthole endodeni. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthemba indoda ngomuzi wayo. Uma indoda ingena order emzini wayo inga expect unkosikazi nezingane babe ne order. Mhlawumbe ngingayibeka ngenye indlela. Mhlawumbe niyakujabulela lento yokuthi maningena endlini kuthiwa akhuluma isithando sakho sithi baba wena uyinhloko yekhaya ngaphandle kwakho ngesenze lutho. Ayingijabulisi indoda ejabulela ukuba yinhloko ingakazi ibone ifoundation yomuzi wayo. Mhlawumbe ngakuvezela kancane ukuze uzokhona ukubona. uNkulunkulu mangabe ezotshala insimo umuntu ube ngicabanga kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi wena ubuyifoundation yokudala kukaNkulunkulu. Zonke izinto ayibekayo uyibeka ngoba ebuke wena. Kulezi zinto ayibekayo yena akafuni lutho. Konke akubekayo kwakho. uNkulunkulu akalamba somi. Akakome mayebeka umfino udliwa uNkulunkulu. Mayebeka amanzi akawaphuza uNkulunkulu aphuzwa uwe. Ngamanye amazwi uyifoundation yayo yonke uNkulunkulu into ayidalayo. Yini umsebenzi wefoundation? Ifoundation umsebenzi wayo is to determine the structure of the house. Yaqala indoda yangaba ifoundation umuzi ngeke ube ne-structures right. Futhi ngicela uyinake ifoundation injani noma lingasha lesonto namhlanje. Kuwe zonke lezindongo kodwa walanda umeselani kusakwazi ukuluvusa njengoba linje ubuka ifoundation ukuthi ime kanjani bese athathela kuyo akhanda isonto elifanayo nalesonto ebelishilo. Ngamanye amazwi you are the foundation of your home. Wakreka wena no one will build your house. Mhlawumbe ngelilanga nifunda kancane nithi abasifazane kumele bathobela amadoda abo. Nijabulela lokho awuthobe na mama wena. Kusho abafundisi futhi le. Ya anithobe. Sabathe sashuma yena anithobe niyadelela. Kodwa indoda ithi owesifazane akathobi kodwa wena ayikwazi ukuthanda. Into phoko wesifazane ukuthi athobe akusimalo nayo. Akusimoto oyidrivayo. Akusumuzo wakhile. Akusinyama omthengela yona. Kodwa indlela okuthanda ngayo. Yes, Lord. Ngoba ukumnika imali doesn't determine ukuthi uyamthanda. Kodwa into ethi uyamthanda indlela osukumtreata ngayo. Yes, Lord. Hey. Jesus. Angithi uzwile iBhayibheli lithi madoda thandana umkeni njengalokhu uKristu elithandile ibandla. Mhlawumbe singabuzana umbuzo simple. Othi Jesu wena ibandla ulithande kanjani? Wenza into elulu uJesu. Wena umuntu edle ensimini uSathane wagijima waya kuNkulunkulu.
wayithi naba-ke sebedlile babonile ngisebenzisa inyoka yabalinga badla uNkulunkulu wakwata mayekwata uNkulunkulu kwavolontiya uJesu wathi thuma mina wonile unjalo wathi thuma mina then uNkulunkulu ambalele kuJesu athi labantu yakubo ukuze bakwazi ukusindiswa bamkele wena njengenkosi nomsindisi kuyomela bakukhafulele bona bakushaye bona bakugwaze bona bakubulale bona but wena uyosiza bona wathi uJesu uma bezokwenza lokho ukuze ngakho ubudlelwano phakathi kwakho nabo let it be. Hallelujah. Ngamanye amazwi indoda emzini wayo akuthi mangena imcibisholo ibambe ngesandla indlulisele kunkosikazi kodwa ima phambi komcibisholo nkosikazi ekhona ilanguage ekhulunywa abangani bakho ngonkosikazi wakho akusi language ekhulunywa uwe ngonkosikazi wakho uma abangani bakho bebona unkosikazi engathi usinokanyana kakhuthele wena njengendoda eprofeti emzini wayo wothi ukhuthele lo mfazi because lento oyikhulumayo ukhuluma into ofuna ukuyibona phezulu kwento ongafuni ukuyibona because you prophesy iBhayibheli lithi amazwi okuphila nawo ukufa solimini into ofuna ukuyikhuluma kumkwakho njengomprofeti wethu noma ngathiwa akasiyo lento oyifunayo kodwa uma ungaprofeti into oyifunayo uzoba lento oyifunayo ngoba unegunya lokuprofeta emzini wakho. Hallelujah. Njalo nje. Bangathi abangani bakho bafika emzini wakho babona nje unkosikazi ongalungile ohlinayo naye lo mfazi wakho in nawe uyafakaza yena bangazi ukuthi ngamthathelani la sasa uzobiza thina mase eqalile unkosikazi uyasibiza but ngoba ngicela sizothi uzosithandazela angeke ngikwazi ukukuthandazela ngoba into ezokusiza ukuthi withdraw izwi olikhulume kunkosikazi wakho then besaba right ngoba khona nabani ushukela la iyapha amaringa besiqedile isifiso sami Mzila ngimentweni ethi as a man take your position and ukumele ukuba indoda lona bowesifazana ngithi thula ubhamu sometimes angithi sonke ubonile noma uhlaba inkomo ne mawuhlaba inkomo mabehlahlela imbambo uyibonele zime njengoyungu but noma ungalibeka phansi ubhambo linyathele luvele liyapotoka bese liyabuya lithatha ishape ngamanye amazwi lo mayefika uzele to bring a shape to a man. Amen. Jesus. Mzila ngicela ukuyikhuluma lento umngakho lo wena umyeni wakhe iBhayibheli uthi uPaul nina seninyamanye ngamanye amazwi kwaMzila abasakwazi ukumbiza ngomakoti yebo phela kunjalo ngoba useyinyama yakho mabethi indodana kuwe ngoba ninyamanye useyindodakazi. Hallelujah. Le ngikhuluma lo vele osiqwiza abavamisile ukuyizwisisa kahle nomama ezalo uma ke efika undodakazi endlini ufika amanye amadodakazi endlini lama dodakazi bekhona begezi izitsha kumele abebhizi ngezitsha ngoba alekelela udade wakho. Abathi sekufika umakoti nasi ishovu bakhahlela ama-ironing ngoba ukhonela ukuzosiza letha lapho mfowethu. So Mzila ngiletha into eyodwa yokuthi acknowledge your wife, know your wife. Uqinisekisa ukuthi mayeke waphuma waye salon mayebuye qedwe kuyo relax uthi wazi wamuhle hey Nkosi yami noma ungambhekanga because uma uhluleka ukwenza lokho bazokwenzela. hey Nkosi yami amandla kuleyo ndawo Hayi ayi Thixo unina ngicabanga ukuthi amaphari lawa afana abana akhona nala Wona ngosumula ndo behleli la ungamthembi. Awuyaboka this is powerful. So isifiso sami ke Mr Mzila ilesi ngiyawazi kunomthetho ukushadisa khona abafundisi kumele ngikhuluma into abayijwayele eyokuthi ngiyakholwa ukuthi kunomthetho othi ke uma ekhona othi ke le umshado awungenzeki ningathi action
uma ekhona othi lo mshado awungenzeki ngiyacela ukuthi asukume eze lapha eduze kwami ngcono ngoba khona ne-red carpet uzoyiwokhela nje ashonele aphume ngesango ngoba angizange ngizodlala la ngizosebenza la cha phela asikwazi bazalana uyibize ngomfundisi bese uthi abeza abahlukanisa umshado uNkulunkulu ebethi okuhlanganiswa uNkulunkulu akungahlanganiswa umuntu wena njengomuntu wangasenhle ufuna umuntu ozohlukanisa umshado kanjani okunye Mr Mzila ke angiphethe nabhuku la ngiphethe iPad kuphela kusho ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi kuwe ngithi uyamthatha nawe uthi uyamthatha bese ngithi uzomenza wami nawe ukuthi ngizomenza wami no uzokhuluma okusenhlizweni yakho nomkakhe akhuluma okusenhlizweni yakho because mawulandela mina ngizoxabana kuyosho yena ukotile abantu yazenzile lento ongangisho la kwangangilandela umfundisi wakho so ngifuna ukukhulume okusenhlizweni yakho uqonde ukuthi uNkulunkulu akathokozi ngomuntu owenza isivumelwano angasifezi uzila ngiyazwala bese uyibamba into eshiwo kulomfana uSolomon kumshumela I think chapter 4 umuzwa ethi ingcono intambo emicu umthathu ngoba iyaphuza ukuqashuka ngiyazi ukuthi emshadweni yenu nithi owesithathu animfuni mina ngiyacela nemfaka owesithathu because njengoba nishada manje uma nina niye home affairs nibhala bekuyi agreement between wena nomkakho no government but waqala waletha umfundisi sekuyi covenant between wena nomkakho noNkulunkulu you can break the agreement but you cannot break the covenant hallelujah hallelujah so mawukhuluma nomkakho bokwazi ukuthi akusi agreement icovenant and ngifuna ukunderstand ukuthi icovenant include igazi so there is no covenant without the blood that is why kumele makhishwa ubhambo kuwe kumele kube negazi ukuze kutholakale lo that is a covenant sengaba nje womseleko nzila kunankinga ubhuti lakhe ngizocela anibambele imic ngiyazi isingisi sithi ladies first but uNkulunkulu uthi indoda inhloko so kumele kuprofet indoda bese wesifazana akhuluma phezulu kwesiprofeti ngoba wamqalisa uyothi kwaqala mina phela yena ngiphethe la ubhuti lakhe ke ukhulume into enzima kakhulu la wakhuluma ukuthi omunye uthi ngeke ashade yena ufuna ukwenza imali ithi ngicokela umkakho nansinto uma beqeda ukudla uthi uNkulunkulu kowesifazana uzobeletha kabuhlungu mayiqeda lapho bese ethi ukunqanela kwakho kuzoba sendodeni noma wena ungahola u10,000 ahola u5 million kodwa ukunqanela kwakhe kusendodeni uyinhloko no10,000 ephethe u5 million hallelujah because ukuba no5 million kwakhe engakwazi njengendoda ku useless because uNkulunkulu akawuprotect lo mcebo inhloko ingekho Jesus hey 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 Izulu hallelujah ekasithele uhlala nathi kuze kube all right no it's fine cela ngaphakama no God kwathi ngithi moya ngcwele thatha nathu uxolo lwakho moya ngcwele yebo thatha nathu yebo moyo ngcwele yebo thatha nathu yebo
zami ngale ndandathu ngiyakuthatha njengomkami ngithembisa ukuhlonipha ngikunika uthando ngiprovider kuwe ngikondle enyameni nasemphefumulweni sihlale ngokuthula sizihlukanise ukufa uNkulunkulu asibiyele asiqinise amen. Thembisa zonke malanga onke omnyama kubomvu noma kanjani zohlala kuwe. Amen. Ayibonge Nkosi. Labantu ama-vowels abo mafishane. Anginankinga ke nawo mina ngilalela isisindo sokukhuluma. Amen. Ubonile umkakho ukuthi wenze njani? Before enza ama-vowels uqale wathi wakubingelela wathi sawubona. Guys, let me say this. Mzila uNkulunkulu uNkulunkulu othokozayo ngezithembiso ezenziwa phambi kwakhe. Actually, I normally say le ncwadi le eyokuthi uma kwenze kungasekho ningathi ngikhuluma ibhadi vele umuntu uzofa vele zofa bazali leqiniso. So eyokuthi uma ungasekho kwazi ukuthi umuntu okhona ezinhleni zakho na. But iqiniso lithi leli phepha aliwulondoloza umshado. Kodwa uNkulunkulu olondoloza umshado. Ngamanye amazwi awukwazi ukubuza umkakho ukuthi senithandazile yini. Because uNkulunkulu ufuna ukuzwa iphimbo lakho njengenhloko uthandaza. Abantu besifazane angibazi ke laba manje babizwele ukukhala phambi kukaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyayihlonipha izinkobe zowesifazane egcwele amanzi. Abantu besifazana abakhulumi kuNkulunkulu. Uma beke bagcwala inyembezi nje emehlweni. Then uNkulunkulu is angry. Amanye amazwi uma eke akhala ekhalisa isenzo sakho uzokukhombisa uNkulunkulu. Mhlawumbe ngingashaya ibhongo la kushunqa impuli. Ngifunda ivesi lapha lithi indoda ehlupha umfazi umkhuleko wayo uyathiwa. Kodwa ngihlangananga angizwanga ivesi lithi owesifazana ohlupha indoda umkhuleko kwawo wenziwa kanjani. Kodwa uNkulunkulu indoda ehlupha umfazi umthandazo wayo awuzwakali. Leyo nto ithi uNkulunkulu uthembe wena ngomthandazo. Ungalokuthi kubamba uNkulunkulu ngohila mando hu brahma iza ushe enmando ukada ubamba uNkulunkulu kanti akekho happy lo. Ushayili ushayela amadimoni ngoba God is not there. Immediately uqala uthanda umkakho you give God the glory ngoba umshado uyisimemezelo sokubuya kukaJesu. Uma ethi uNkulunkulu kulabantu ababili kuAdam noEva athi be fruitful elezulu lithi zalanani nandi akakhulumi ngezingane. Ukhuluma ngokuthi lokuhlangana kwenu abathi abantu uma bekubuka balangazelele bahalela ukuhlangana njengani. Ngamanye amazwi umshado wena kube umshado yothela ithela nakwabanye bahalela ukushada ngenxa yokuthithana kwenu. Bantwana bakho hleli nabendlini azathi ngizokhula nini ngizokwazi ukushada ngoba ngenxa ubaba noma indlela abathandana ngayo ngazathi emshadweni kunothando.
kodwa waqala wa-abuse your wife phambi kwabantwana bakho bazobona ukuthi umshado awunasidingo kanti umshado unesidingo inkinga indoda engahlelekile. Mhlambe makwenzeka umakoti usabathe angaveli umntwana usabathe angaveli uyabo usabathe akaveli ungalokhu ukhankasa uthi ngomadudula noba no umntwana uyisibusiso esivela kuNkulunkulu umwana akhona ukuvala isibeletho uNkulunkulu angasivala isibeletho somngakho elangazelela ubuthandazo wakho. Jesus. Ungabeka usuthi hayi ngathi abantwana bathu singamthola inomunye ozosizalela abantwana. Khohlwa waqala wathi akube khona ozokuzalela abantwana ubobuza uSarai hayi uSara ubuza uSarai. Sarai wake wasuggesta wathi wena Abraham ngena naye incekukazi lo ulale nayo uthola umntwana. Bamthola umntwana. Kodwa into engidida nonke engayinaka ngenakwe yimiyothi igama lomntwana. Igama lomntwana uIshmayeli. Igama lithi Ishmayeli lisho imphongolo engathanjisiwe. Ngamanye amazwi uthola umntwana ongeke umenze lutho inhlupho yomntwana ngoba akatholanga ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ngicela ubambe nansi into bese ngihlala phansi. Uma kwenzeka ke uAbraham esemtholela uIshmayeli uNkulunkulu kusafika ukuthi kuAbraham ngiyakushintsha igama usasu uAbraham usiyasuka kusethi wena usasu Sarai susa usethi ke Abraham soka. Yes. Jesus. Ngamanye amazwi uIshmayeli utholakala kungasokiwe. Ukusoka kusinto yamaXhosa yinto yasezulwini. Usethi uNkulunkulu Abraham soka mayekade ukusoka uAbraham sebethola umntwana wesithembiso uIsaka. Ngamanye amazwi ukwazi ukuthola umntwana wesithembiso ungasokile. Mhlawumbe ngingakhuluma nabafundisi. Mhlawumbe if uthi kubantwana obakhonzisayo you are a spiritual father uzobazala uIshmayeli umujwabu lenhliziyo engasokile. Wasoka ujwabu lenhliziyo uzothola abantwana besithembiso. Kodwa uma uyi-spiritual father ungasokile uzothola uIshmayeli. Uyathola imphongolo engathanjisiwe. Uyasabathe uyanoka esontweni akufuna umuntu. Sabathe uyakhuluma bakuhlebe right left and center musu ukukhathazeka asiphutha labo bazalo babona inhliziyo engasokile imphongolo zakho. Yes Lord. Alokothi uthi kuNkosikazi umthukelo ukuthi ngabathola abantwana. Alokothi buza uNkulunkulu. Phenina wabathola abantwana bawa right left and center. Maye bathola right left and center ufunda iBhayibheli abanamagama. Kodwa wathola lo amfuna uNkulunkulu kwathi uSamuel. Saqala ke webhuti lakhe saba noSamuel. Sizoba noDavid. Saba noDavid sizoba noJesu. Saba noJesu siba nebandla. Ngaphandle kaSamuel akunaDavid akunaJesu. Sometimes uNkulunkulu angasivala isibeletho somngakho. Hayi ngoba unebhathi inkinga uNkulunkulu ubeka iovini. Kwitemperature phezulu uyabhaka. Wena mhlawumbe ufuna umntwana usiyabonga. Kanti uNkulunkulu ufuna umpostoli. So umpostoli akatholakala noma kanjani uyabhaka. Kumele athole isikhathi ahlale noNkulunkulu. Ahlale uNkulunkulu esibelethweni so akhande umpostoli. Amkhande mawusufikile bese athi mama ngathi izinsuku zeqile. Ushaya izandla kanti wena ubufuna umntwana uNkulunkulu befuna umpostoli. Love your wife. Pray for your wife. Ngitshaqinisa. Yabanje mina umngama sephafa phela laba badlali. Waphafa nje waphafa wathi edropini. Mayephuma nje. Ngekhoneni baba. Bazovela. Kodwa ngiyakhiya ngegama likaJesu. Mabekala bethi manje mntwana manje khipha mfika pasitole avela kubona umila athi no. Khona wa. Musu protect umngakho ngokumkhuluma, protect your wife with prayer. Awungizwa.
protect your wife ngomthandazo. Uma kwenzeke sizumekile nabantwana balala ungakafiki, musu ungena endlini ugijimele ebhavini ufaka igown, nawo ungene empedeni njengobhovu urukudu. Khama sebelele phuma uvala umnyango uye ngaphandle. Uthi wena wethu uphakeme ngcwele uNkulunkulu impela yabalonda abantu bakho. Ngiyathandaza lapha kulomuzi. Akunamoya yangaphandle yafika la kulomuzi. Akunamoya kaSathane eyohlasela kukhila umnomzana wethu. Wenzela nithengelene namawashi la angazi mina kwenze kanjani. Nandi lika mama ke wathi awumfakele umtshela ukuthi uthini isikhathi. Wathi unkosikazi amncedi ubheka isikhathi sokubuya. Ngicela umvulele but lucky. Sengiqedile bazana sengiyathandaza. Ngihambe nami ngiyekhaya. Khabe ngikhulumela uNkulunkulu bafethu ningixolele kakhulu. Bengenzela ukuthi no ufuna ukushada azi ukuthi akusintando yakhe. Ngale washo isithando sami. Ngithi mangabe usuhambile wayophavu. Ubheka isikhathi. Uzobuya ekhaya. Oh, abheka isikhathi. Isikhathi. Yeah. Oh, all right. Ngale washiyelwa ngithi asibheke isikhathi sokukhuleka. Sure. Yes, Lord. Ungekho wena angeke ngikhuleke. Uthi lo mama ubheka isikhathi sokuthandaza. Akasho ukuthi baba usheshe ubuye siyasiphe. Ngizolani nelakhe bafethu yazi. Ngibone lo mama lo I pronounce your husband. Ni put mina ngimemezi ke le. I pronounce your husband and wife in the eyes of the Lord. Amen. Jesus. Okay. Nina ni couple yam yes 98. Ayikho edivorcile. Beba ngicabanga ukubafasa labo uyangivumela ngibafasa. Ukhona ongangitholela itswayi la. Ngifasela abantu masinyane la ukula. La bekhetha ngicela itswayi masinyane uze nalo la. Ngifuna ukubafasa nje masinyane bese ngihamba ngekhaya. Ningixolele mzini impela ngiyanibopha lokhu kwamampela indaba okudlala. Cha nasi certificate sathi mafezi bazalwane sivela kuba kumncane lapha uRamaphosa. Awuba kwethu. Sibhaliwe ke akusiso nesami ke eskamzila. Mzila I will say this to you ningabamba anishuthi ubhuti. Ngifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi uqikelele ukuthi your wife is happy. Bayahlupa but ekuhlupheni kwabo amakhosikazi ethu ufuna ukubona bayahlupa biblically inyoka ithi kowesifazane ushilo uNkulunkulu ukuthi ningadli emthini yensimbi uthi owesifazane ushilo uNkulunkulu ukuthi uthe singadla emthini yonke yensimbi kodwa singadli futhi singathinti emthini wokwazi okuhle nokubi uNkulunkulu aqhuma ngokuthinta ukhuluma so leli lokuthinta lingene ekuhlupheni bayahlupha ufuna ukubona imvelo yabo ungangena naye manje lapha eTruworths athi uyofuna isiketi sejini akukhombisa athi nasi athi kodwa ngicela udlule kancane selapha bayahlupha
Imvelo yakhe. Yeah no basho. Ungene uzothenga lesiketi sejini uhlale 2 hours esitolo. Wena ulandela yena. Uthi uyangena esitolo athi ayisebe sikhuphulile ngathi si right ejet. Uthi uyafika ejet umehluko u2 rand. Basho imvelo yakhe. Ingakho iBhayibheli lithi bayisitshe sibuthaka but thina sibadumisa. Into egoqa umuntu wesifazana abe into eyifunayo ukuthi umnike udumo noma engenzanga kahle. Jesu hayi baba. Abaletha nitswayi phela abantu abadala bafuna ukuyodla manje. Likhona? Oh hayi asiyeke mfethu. Siyabonga bazalwane, ngicela ukucula leliculo bese Mzila ngiyathandaza ngishiya isibusiso phezukweni. Ngicela lithi alize la. Wazathanda. Ayabona futhi wena. Ngiyakutshela. Wena. Ngiyakuvuka athi ngikudizela yabo. Ngokuthi ngizongilethela uthwala ngiyakudizela. Mzila, ngicela uvule lesandla esingapha. Mathela letswayi la. Leli ithele kumama ngapha. Okay. Ngicela ke nilifazeke la. Ungalibeki ulifaze. Ayibonkosi. Ngisacela ukuyikhipha enkingeni. Uma ungasamfuni lo. Uzothatha itswayi lakhe umnike lona. Naye akunike lakho. Bese niyawahlanganisa lamatswayi niwalethe kimi ngoba awami. Uma lamatswayi engekho no divorce. No mhlawumbe ngasenze kuqonela Mzila. Makuthi kunzinyana liqoqeni manje ke nilethe. Actually, masikhuluma into yetswayi. Actually, kukhona into eyenziwa uElijah kuthiwa isalt covenant. Isivumelano setswayi. Yingakho uJesu umuzwe ethi nina nosawoti weswe. Uyabona besathi ukudla okungenalo itswayi kusuke kudumela. Ngamanye amazwi uma umkakho ephethe itswayi elinika wena, ukunika ubumnandi bakhe, nawe umnika ubumnandi bakhe. Bese Hayi Nkosi yami. bazalwana hayi athi umkakho uvaliwe la. Kodwa ngoba sengimdala emshadweni ngicela ukukufundisa. Angikwazi uzokwenzani. Mawukuthi uyamhaka mina ngifunda ukhona into engingayazi. Ngeke ngifundise into endala ukuthi unkosazwayo bele ayimhaka. Into ozongisiza ngayo ngicela ukukuthiphisa la. Ngaso sonke isikhathi mawuya kumuntu wesifazane be patient. Awukazi ukuthi le ngubo le uvela uyibambe ngeinzipho ngathi ubastard. Be patient and be polite and be calm. Nangiphela umkakho, mbheke mama nangu ubaba wakho la. Yaqoma indoda la. Angazi Mzila uzobona nawe ukuthi futhi mawungathi ngishumayela ngalento ngingashumayela mina nginankinga. Haleluya. Ayasiphatha bo. Ukube khona usisi wami sefull Christ nomkami ngabalilizela manje. Manje abekho yazi. Awusaze sakubona. Hala kizwela
station ukuthi makuke kwafika umuntu ehamba nomuntu wakhe emshadweni kanti emshadweni waba kukho right kuyenzeka umthandazo walabo abasuke beshadile wenza umshado wakho ube muhle njengalabo abashadile. Hey, asivala amehlo, hlala ye Jesu amhlala ye Baba ngize ngikubone abathi sicela kuma ngenyawo akusinkinga anginankinga baba hlala umuntu wakho mbambe ngesandla mzila bamba umuntu wakho ngesandla sengiyathanda bazalwane ngicela sivala amehlo baba uncwele wena phakela fana nawe phakela kakhulu wena usumuntu ngokuqamba mama okushiwo uwe kuba njalo hlala enhlizweni yami hlala baba sisho njalo Nkosi kulesi sikhathi enhlizweni yami ngize ngikubone umoya wami Nkosi usho njalo ngalesikhathi ntambama mawungahlala nje enhlizweni yethu size sikubone ngoba ukuhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu ophakeme oh baba siyabonga Nkosi ukuthi besingeke sifike la sikhona ungekho wena njengeNkosi ngizula amadoda ethi singasuka siyephi ngoba amazwi okuphila akukuthembekile Nkosi mawakwazi ukulondoloza uIsrael uhambe ehlane uye eKhanana ngeke uhlule ukulondoloza lo mshado baba ngize ngikubone besilinda wena njengeNkosi ukuthi ube khona ube nathi baba biyela lo mshado ngendlela zonke amadimoni onke avukela lo mshado ayamiswa ngegama lika Jesu igama elinamandla igama elenza okungize lelo gama elinamandla lenza okungekho kube khona sikhona nathi ngenxa yalelo gama baba imvelo iyafakaza ukuthi wena uNkulunkulu kanti noNkulunkulu bakho akuncikanga kuzinto oyidalileyo kodwa uNkulunkulu bakho buncike kuwe njengoba yade uNkulunkulu wasezulwini bayade mayona manje ungcwele wena wedwa ngikuboneke baba hlala enhlizweni yami
siyabonga keyboard master. Sibonga kakhulu umfundisi.